Hi there, Sanbonani Moreni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyakhuluma ngothando nesithembu uMayeni versus uMakhumalo kodwa le yabalandeli ama-fan base. Kodwa-ke nomunye uthando nesithembu ongangeni futhi kuma-fan base ngoba mina angifuni ngixabane, ngifuna sithi one goal. uMakhumalo uhlangane noMayeni waphinde futhi wahlangana noMangwabi. Mayisehlangane noMayeni asithi ayihambanga kahle i-meeting yabo, ayihambanga ngendlela ayehlele ngayo uMakhumalo, ngicabanga kanjalo. So usehlangana noMangwabi futhi-ke kuMangwabi le meeting yaMangwabi noMakhumalo sizothatha le ndawo athi uMayeni u-delusional. Ungabheka i-internet ukuthi u-delusional usho umuntu onjani noma i-behavior enjani. Ngendlela uMakhumalo achaza ngayo u-delusional lo ambhekise kuMayeni awuzwakali, kodwa-ke singathi simqualify u-delusional ngoba thina siya laphaya kwi-tell all. Mina ngifuna ukuthi behlale phansi ukuze bezochaza kahle yonke lento. U-delusional siyamqualifya-ke manje ngendlela le yaMakhumalo njengoba ekhiphile ukuthi uMayeni u-delusional. Nimbuka i-body language uMakhumalo every time ayikhuluma ngoMayeni or kunento efaka uMayeni phakathi behleli ndawonye ezokwenza i-comment eseceleni. Umbuka ubuso bakhe, umzimba wakhe wonke ngoba kunalento le. Yabo lento le sasifunda e-primary, lo ubuso obused, ubuso obunjani leyo nto leyo. Ikhona-ke ngomuntu ukuthi nje wami eduze kwakhe mhlawumbe 5 minutes 10 minutes ngisho emsebenzini angeke aze akutshele ngomlomo ukuthi yazini uyangichaza, awungichaza ngikuthanda, umbuka ebusweni, uyambona umuntu okuwelkhamayo ngobuso bakhe. Leyo nto leyo ayidingi nje ayidingi ukuthi siyichaze kaningi. Uyambona umuntu othanda omunye ngendlela into eyenzeka ebusweni bakhe mayebona omunye, kodwa kangisho ukuthi uMakhumalo noMayeni abathandani. Sifuna ukwazi kodwa lokho mase behleli phansi kwe-tell all ukuthi kahle kwenzakalani. Lama comment owasho ngapha nangapha kusho okay, sengichaze into eningi. uMakhumalo uthe uMayeni u-delusional. Ake sithi ukuqualifya u-delusional lana ingesikhathi uMayeni efika emva kaMaSaul ezoba u-third wife, because into esiyazi ukuthi uMayeni uwu-second wife manje ngoba uMaSaul engekho. Mase uMayeni eba nomqondo wokuthi umseleko akazuqhubeka, ethathe abanye after uMangwabi, noma mhlampe yena uzoba namandla okuvimba unumber 5 unumber 6, kodwa umseleko ofanayo wakwazi ukulanda yena ekhaya. Ukuthi wathini kuye asazi ngoba akasichazelile lokho. Yilapho-ke sithi hawu, umseleko owakwazi ukuthi eshade noMacele engamtshelile ngesithembu, eduzane kaMacele walobola uMaSaul. Emva kaMaSaul kwaba nento yokuthi uMakhumalo uzohlala noMaSaul. uMakhumalo ehleli noMaSaul, uMayeni wazoba unumber 3. Eduzane kwalapho uMangwabi wazoba ubhesti kaMakhumalo. Umuntu omuva ngaleyo ndlela ungamkhona kanjani ukuthi u-next step wakhe uthini? Khona manje wenzani okunye ngoba uyabona ukuthi hayi hamba ngenye indlela. Yilapho-ke sithi-ke yini acabanga ukuthi engayenza ukumvimba. Yilapho-ke sesithi hayi indlela abuka ngayo-ke lesimo akuso engathi
unokuba delusional ngoba mawuyibheka nje lamahliphihliphi engiwashoyo, uMacele uwufirst wife uthi akasazi isithembu, kodwa bese kukhona uMpumelelo already uMacele eshada. Mase kushade uMacele kukhona uMasawulu. uMasawulu usenobhesti yamthola e-ofisini. Ubhesti wase-ofisini naye usenobhesti wakhe wayishaya isitepu esinzima. Ngapha uMayeni uza emva kaMasawulu. Uyabo nje owenza konke lokhu unendlela shuthi amuva ngayo, nezinto ayikhulumayo kubona bonke ayifani. Uzohlulwa yini-ke ukuthi kube khona unumber 5 bengabonanga? Ngoba namanje la nguMakhumalo uthi yena wayesekhona emshadweni kaMayeni, kahle kahle yena unkosikazi before uMayeni. Nathi sisadidekile-ke manje sibuza ukuthi-ke uMayeni yena uthi uzomisa kanjani ukuthi unumber 5 engabi khona. Wakwazi yena uthatha ibreak wabuya. Yebo, siqualify lapho ya delusional. Size ngapha-ke kuMayeni. uMayeni mayengathi uMakhumalo uyiphaphethe, angeke kuze kuzwakale makushiwo uMayeni, kodwa siyalikhwalifaya le gama. Cha, mina ngifuna kube nempi vele, ngifuna kube nedrama ukuze masifika laphaya ku-tell all size nayo le mbuzo. Likhwalifaya kanjani igama laphaphethe? uMacele mayehlangana noMangwabe kule meeting yabo, le meeting ebahlanganisile ingoba kunegama laMseleku. And mabekhuluma ngezinto ezikhuluma ngomseleku kuba nokuthi bakhuluma ngomuntu oyedwa. Mabehlangana uMangwabe noMacele bezokhuluma ngomseleku, abachazelana khona bebekana esithombeni, kuba nokuthi bakhuluma ngomuntu oyedwa. Mabesuka futhi kuma-meetings abawenzayo uMacele noMangwabe noMayeni, noma uMayeni engazakhuluma kakhulu, ngizoma nje kuMacele noMangwabe because ibona abangathi ba-close kuMakhumalo. Mabekhuluma noma bezokwenza ama-comment eceleni ngomseleku, kuba nokuthi bakhuluma ngomuntu oyedwa. Mase-ke uMakhumalo ngoba kuthiwa uyo-understanda kakhulu and uyasapotha, kodwa ukhuluma ngomuntu ongekho yena. Masisuka laphaya ku-season 5 la kuthiwe khona enye into exabanisayo ukuthi iy'ndaba zaka-House 1 mayitholakala ku-House 3, i-transport iyaziwa ethuthe lezi iy'ndaba zaka-House 1. And masekubuka lokho ku-possible ngoba le moto izokwazi ukungena, imoto vele ekwazi ukungena ku-House 1, House 2, House 3, House 4. uMakhumalo kuphela othe kodwa okunye okuvelayo ukuthi shuthi yena uyakudinaya lokhu yedwa, ukuthi into ephume ku-House 2 yazwakala isikhuluma ku-House 1 iphume ngale moto engena kuzo zonke lezi ndawo izodeliver i-parcel. Manje la khona sethi laba abanye bakhuluma into eyodwa ngomuntu oyedwa, mase uMakhumalo eyahluka kuphela. Yenziwa yini-ke leyo ndaba? Ingoba ulandela ngemuva kakhulu noma into yakhe ukuthi usupportive? Ngoba hayi ukuthi asikubonanga kule family outing la kwasala khona uMakhumalo ngoba egqoka into eyi-see-through, kwakhulunywa ngendaba yefoni. Lo nkosikazi onenkinga yefoni wayengekho, yaze yathi indaba yefoni lo nkosikazi ngoba nje efuna izinto zami ezisefonini, okusho ukuthi amakhosikazi ami asengozini. Kwakukhona uMacele noMayeni, babuza koMacele ukuthi hayibo, kanti kahle kahle lana
sizokhuluma ngalo nkosikazi yini, futhi asihlangene nonkosikazi ofuna ama-password. Bakutholephi? Ngemoto le delivery. Abazi ukuthi ukhona unkosikazi oyihlupha ngama-password. Sebetshelwa laphaya kwi-family outing ukuthi omunye unkosikazi uyihlupha ngamafoni. Bahlala phansi laphaya uMacele evula ikhishi lakhe. Kwathiwa omunye unkosikazi futhi udinwa yindaba ka-number 5. Sengikhohliwe nje kodwa siyazi ukuthi imuphi lo nkosikazi abahlezi bemgudla. Wathi uMacele, amakhosikazi akho ayazenzisa kanti abakwazi yini? Abakubuzanga lokho. Ilokho engikushoyo. I-transport le moto le ikhuluma phambi amakhosikazi ukuthi kunonkosikazi owenza nje. Kungakanani-ke akukhuluma eseku-house 1 bobabili sebebobabili. Mase kuba nonkosikazi-ke oMakhumalo othi yena ayikho lento. Nasi siyibonile. Hawu. Ngisho ukuthi uMayeni noMangwabe baze nge-agenda yabo kwakukwenye indawo yokudlela kuMacele noMseleki ekhuluma ngoMangwabe noMayeni kuMacele. Usupportive noma akasilandele i-script uMakhumalo ngoba phela i-script sabo sisho njalo. uMangwabe engafuni ukukhipha iy'buko laphaya behleli bepholile efake le t-shirt e-orange ikhuluma kahle episode ngoba ingiqeda umoya. uMangabe engafuni ukukhipha iy'buko wathi uMangabe kahle kahle sizokhuluma ngomunye unkosikazi noma ukhuluma ngami. Mase kufika uMakhumalo akamazi lo othi kulezi zinto ezitheni nezitheni ezinye izinto zenzeka nje ekhuluma ngomunye unkosikazi akuyena. Uyamphika phela noma yithi singezwa kahle ngoba uMacele waze wathi akasafuni ukukhuluma iy'ndaba zabantu ngoba usala yedwa engazi ukuthi njengoba ekhala ukhalela abantu bakhe noma ukhala ngoba umoya wakhe uhlephukile. Wathi akasafuni uMacele kuyiwe laphaya kumuntu omdala wathi phela akathule uMangwabe ngoba endlini yakhe ziningi izinto ey'-wrong. Ukuthathela lapho uMacele lokho mase yafika kuMakhe ethi ayikho leyo nto. Aze wathi-ke uMangwabe enye into ukuthi uma uzoxazulula inkinga ungathathi ngokuthi yimuphi unkosikazi ome naye. Ngena ngeqiniso kungabi wena oyinkinga. Esho ubaba wekhaya ngoba uMacele ngisengizolinganiswa ngoMacele noMangabe. uMacele noMangabe uma bekhuluma ngomnikazi bo-husband bakhuluma ngomuntu oyedwa. Mase kuhluka-ke kuMakhumalo ukuthi hayi kanjani. Yilapho-ke sesihlamba i-Puppet Vibes. Yazi ukuthi i-Puppet Vibes yini? Lingasho ukuthi futhi i-Puppet yiklamba ngoba u-Delusional no-Puppet uma omunye ezothi wena u-Delusional mase kuthi omunye wena uyi-Puppet. One goal. Alingana kahle lamagama ngoba nalo ofike nokuthi u-delusional unazo izinto ayibekayo ukuthi yena why azothi u-delusional. Nalo othi uyi-puppet unazo futhi izinto azozisho ukuthi hayi ulandele emuva kakhulu. Ulandele emuva futhi ulandele nento engekho manje ngoba ngeke kuthiwe hawu ave ehleba. Kube khona futhi evidence yokuthi uyabahleba akhulume ngomunye ngoba nje nami kwangithusa ukuthi hawu amakhosikazi shuthi amakhosikazi ami awaphephile. Kahle ichaza ukuthini leyo nto? Awaphephile ngoba kunonkosikazi o-insecure ofuna iy'ndaba efonini. Shuthi ukufuna kwakhe indaba ufuna ukwenzani? Yebo leyo nto.
Asazi-ke. Ngiyabonga uSupport, ngiyabonga angiqedi. Bengithi mina uDelusional noPhaphezi sicela ukuyobafaka lapha kwi-Tell All mase kuhleli phansi. Ofuna ukulwa-ke ale yedwa, mina ngikhuluma nge-TV show. Bye.